Okay, class, what is 1 plus 1? Yes, ma'am. Sikhumbuzo. 0. 1 plus 1. Kuba ubani? 0. Beka. Ngine-bell cover A1, nginenye A1. Mangihlanganisa sinama-bell cover ayingakhi? 0. Yikho baba kasibulele. Dom. Okay, guys, so if namhlanje yi-Tuesday, sasa yizoba yini? Sikhumbuzo. Monday. Nasikhumbuzo. The days of the week go Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. So if namhlanje yi-Tuesday, kusasa where? Tuesday. Ja, sasa asi Tuesday. Wangakutholi lokho engqondweni yakho. Impam. Fuck off, yes. Two. Okay, class. So what shape is this? Sikhumbuzo. The child the same. Yeah. Okay, go for it. It has 3 equal sides. Yini? Dodecahedron. Ini? Dodecahedron. Nasikhumbuzo. Uhayithi khanda? Hayi, uzoyithola next time, ne? Kithi thola omunye umuntu. Tholakele icodishele iclass lonke ukuthi what shape is this? It has 3 equal sides. Polyhydroxide. Okay, maybe let's zokusiza. Image ngoba bakho. Itriangle. Lishaba siqala umqolo sifuza inyoko. Okay, guys, qala ngitshele nokuthi what color is the grass? Utshani ukhala bani? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sikhumbuzo. Purple. Mrs. Nkabela, you are under arrest for the attempted murder of Sikhumbuzo Remember Dlamini. You have the right to remain silent in every charge. Uyalifuna ikhofi? Hayi ngiliphuza ikhofi ngiyabonga. Hawu, sekumangini ukuthi makethe ngaphuza ikhofi. Akaphuza ikhofi kanjani? Hey, ngathi imkhumbuzo samadoda abantu yakwazi ukwaphuza. Uthini? Ucela uthini mawuthi uphuza ikhofi? Ngithe ngiphuza ikhofi. Awuphuzi ikhofi. Kodwa yakwazi ukuthi amadoda abantu. Hawu Thomi usakwatile. Awunanga umuntu uyeza ngimi uzongikhumbuza ukuthi ngidla indoda yakhe. Hayi bobukiwa in that stand, bongasinto enkulu mos. Ngisakwatile. Usakwatile. Udlela indoda wena. Udlela indoda. Phelileke lapha ifakisi kungamphindisela. Akudlali the moment ungidinza isandla. The moment you lay your hands on me kanyiwa. Ngitshwayela wena. Hey, ngizobulala umuntu namhlanje. So. What? Ayizungifaka wena. Hey. Uthi ngishaya ngenqindi. Ngithi ba yendumi. Uthi ngishaya ngempama. Ba ngenyawo. Sisi lo. Yiba uyakhama. Uphinde ungene indoda yazo. Uphinde. 5, 4, 3, 2, 1. Izandla phezulu. Hayi mina ngiconfident ngedish yami. Namhlanje ngalelanga leli nginenzele a very special dish. It is called lagunya. It is a vodka cake with a topping of cocoa and it's kind of like dishwasher. Wazela ukuthi ngithanda amagwinya. Oh ngiyabonga chef, ngiyabonga. Yabona mangeza kanje. Kahle. Iqinile igwinya lakho likho right. Yazi ubani ongathanda le dish le? Cha chef. Babami. Hayi ngiyabonga sibonge, ngiyabonga kakhulu chef. Baba mshonile. Simnqabe ngoNovember. Amanzi. Kilimanjaro. Imfihlo yenjabulo. Umnyango obomvu bayizipho zonke. Mntana ngijabulisa kanjani? Thatha congratulations. Thatha Mama. Ngiyabonga. Yo mntanami. Ayiboni. Mntanami ngizophasha mafundo ngasho. 7 distinctions. Mntanami shemo uphasile ngicela ukuthi ube kanjani ne? Monani, njani? Saphila njani? Ngiyabona kumnanzi ne? Mafanta. Ama eyelash. Impila kamnandi mos. Umntanami ngimthengele ifoni ngamthanda ne laptop ngoba uphasile. Uthanda abasebe aba distinction ayi7 esikoleni sakhe cabanga.
Ama-distinction ayi-7 zo-doctor zilethela imali izolethela mina imali. Hey makhe ngizwe bathi zothengela umntana akhe imoto iqiniso. Hayi mama kodwa sicabanga ukuthi la wena nefringe ekhanda ngikhuluma nenyoka abantu abadala bayakhona ngicabanga ukuthi ubani mina uzozingena emlomeni. Hey makhe ngizwe bathi zothengela umntana akhe imoto iqiniso. Ya ngimthengela ifera ngoba uya ku-matric dance yabo. Nyanizo. Nami kahle. Ya sabonga samhlambi. Sele kahle. Akunamntwana yaku-matric dance not ngisaphila not ngisaphefumula as long as ngisaphefumula akekho umntwana uzophila ngokuthula. Yabona bami abomakhelwane impilo zabo zizomoshakala sasa kwakusasa zaduma makho zachitheka ishela bakhuzwa kithi ngiphela amandla Velas majuti yakhe ngisaphila soyaku-matric dance ngisaphefumula akike ayikho i-matric dance uzoyenzakala not ngisaphefumula Ama-matric dance uzoyenzakala la. Manje uthi uzongiphathela nebusuku. Baby uyazi mbuzi ngithanda ukumangaza uzobona ebusuku. Yo, baby, I can't wait. Ngiyakuthanda ne? Hayi ngithanda kakhulu. Hayi, ngikuthanda more. Baby yimi ukuthanda kakhulu. Baby. Okay, baby, kunomuntu ekokotayo ngizokubana litha ne? Okay sharp ngiyakuthanda ne. Yeah, sharp. Bye. Ngithenga le kokora kathi ngini la. Yes. Hey, sibuyile ifebe sasezola. Ufuna mina la. Uvula le bhati. I'm back. Usazonyakelo. Balela abantu umnyango wena. Balela abantu umnyango. Ngishayisa. Wangidrive nje mina kathi. Uvula le bhati manje. Hey, nathi sibothe safika amagcinani. Sicanga ukuthi ngiyasaba. Khohle ukuthi ngimenteni last time. Good game. Now back to business. Ngisaba. Ngeke uyangazi mina. Ngavele ngamuwukuza ngikhipha amathayina ke mina. Hey. Wavele wangikhabulela ngavele ngahlanya. Nangugela angithi ba Ngeflaphu kagokwami. Ngamuthi ba ngenqindi. Umuntu wavuka same time. just in case you are wondering, inyanga yami ngipha ama-superpower usazonyakelo. Thakathi uselimpomba angithi phaki iphongo sakhe akele mina lapho ngavela ngamuntu phaki Ngestina po. Ngestina ngisholo. Yes. Hey, umuntu kunini mtavu avuka ngathi sinext. Ngavela ngalanda i-transit system yami e-GVC. Wena ngesikhathi ubrand phinde la uphinde ukuhlanisa mina isister zakho yabe. Blessing, you slept with another woman. I was waiting for you up till midnight. I cooked for you. I cleaned for you. I set up the table for you, waiting for you to show up, but you are busy sleeping with another woman. I'm done. I'm so done. Goodbye. I hope you have a wonderful life. Fusekila Anyindawo, mina thona anyindawo longangqoqa sekusala anyindawo. Ngoba uma lapho i-accountant mina ubaba uthengisa amatikiti angizinge anyindawo mina kamadla ngiphumi lana. yo ayadina shemnuka nanomlomo ha Angangabe umlomo mina ungathanda ukusala ngiyathanda anyindawo. Uyabona abafana nami mina I settle. Just because umbali accountant ona mora mina isari amranga kuri nafu. bengikuza ngathi nomuntu nomlomo Sengumlomo manje. Last week bangalukulomo anyindawo. le bag yakho Usala nongangahli ibag yami anyindawo. Angibuni. yo aya ukhathala kuba isicefe nofana nawo wonke amantombazane la iSoweto uyinsha ufana nabo wonke Fine. Ngoba sothula umuntu onemali udlula mina. Ubona ngathi mina masiba. Sala. noma ngingahlela ngakusalayo ngifuna Yeah, it's fine. maphinde ubuye futhi Anginankinga nawo. Anginankinga, it's fine. It's fine, Tamari.
Ufuna ukuphila kanjalo it's fine. Ngcono ngoba uyazi ukuthi kunukuphi ngathi bangagrepha endleleni. Eyami futhi le gama eyami. Inuka namakhwapha. Hlala kanjalo. Ukhona uNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu hlala kanjalo. For sack. Take now. I must send a woman with take. Umusimuzi Thwanda umntwana une-energy energetic othanda imali bana abangana abaningi esikoleni bana amabhizinisi amaningi umntwana like makebona imali bakahlali vele mina ngicela sangisakhula mina bengumuntu othanda imali mina esikoleni bengiqala amabhizinisi mina abantu esikoleni bayangibiza ukuthi ngizoba umuntu onamabhillions mina every time bengenza sure ukuthi every day kukhona imali engibuya nayo kukhona ukuthi sizokwazi ukuthenga isinkwa sikwazi ukuthenga amaqanda like mina bengenza sure ukuthi mina bengiyi-money maker kahle lapha endlini maka mina bengenabo abangani abaningi mina ngisakhula ngoba abantu bathi mina ngiyayuzana ngiye-gold digger so mina kahle like bangathi umuntu othanda ukuphuma. So one day mina nabangani bami sisishilele siphuzile ubhiye umngane wami oyi-1 igama lakhe uPhihliza uyangitshela ukuthi hayi futhi sami uzodlala ilutho manje uzoba mnandi singawina ama-millions hayi mina ngamtshela ukuthi hayi scam leso lento le ngeke siyiwina zobe sizwethile isikhathi hayi-ke sonke sesidakiwe asazi senzeni sithi asambe nithi emakhaya mina ngisikhathi bathi sikhwesteni i-Uber ngoba sidakiwe ke umuntu uzokwazi ukudrayiva so bathi hayi uyabhora in hayi so sihamba sidakiwe sengibona i-truck ye-Albanians hayi mina ngabatshela ukuthi gathi masimina kancane nayo i-truck yes hayi usibusiso i-ex yami uhambe emuva kwami uyangiphusha nayi i-truck siyangitshayisa mina ngisakhumbula next from then on so I think bengihlele esibhedlela for like 1 week until like masi 2 days after sengidischargiwe thola i-message ephuma ku-RFA road accident fine RAF hayi-ke so one day ngiyazivukela nayifona mina like khala ama-messages amaningi hayi so mina ngayibheka ama-messages aphuma ku-road accident funds hayi-ke singabona imali engaka i-2 billion ngithole i-2 billion from road accident funds hayi-ke so mina ngachubeka ngapheka ukuthi into yamampela kanti into yamampela hayi-ke ngafuna iloya yami yangikhiphela ama-checks 1 billion each hayi-ke sengabona mina sengisomala sengiphethe yonke into ngiphethe imali ngiphethe yonke into ayikho into engenayo hayi so mina nomndeni wami sihamba saye-Mall of Africa sisangama-groceries sathenga ukudla sangamanandozi abashisa nyama into yabo bokumnandi usumuzi la ekazi bambiza uMrs Money Maker upayroll u-inheritance abantu bangibiza upayroll bangibiza money maker mina benginemali phela mina kanti mina bengumahlonisa enkathi lami mina bengamayili uboleka umuntu 100,000 ngoba bengazi ukuthi uzoyibuyisa noma ngayibuyisi bengenandaba nginemali ngaleyo ndlela hayi mani uVusumuzi every time nje make khona nje around the neighborhood besazi ukuthi kuzoba mnandi uVusumuzi ba umuntu enemali besimbiza umamiliyoni hayi uVusumuzi nje ba umuntu owaziwayo nje lapha la isiphathe wabe anemali hayi mase sibuya ePakistan mina nabangani bami hayi imali sagciwele mina ngisithi nemali hayi mina ngiyahamba mina ngiyagcwala ngigcwele eJabulani Mall every day bengihamba ngeJabulani Mall mangayi eJabulani Mall bengihamba ngeMall of Africa ngeCentral Mall ngeSouthgate ngeEastgate ngeMapanya Mall mina bengigcwala ama-mall every day bengibuya phela ama-plastic bengiya kula ma-shop lawo yabona ama-shop lawo nga-afford abo-Swarovski abo-Gucci abo-Louis Vuitton bengiya kubo Forever 21 iyo mina ngihamba ngidonate imali eyikolweni ngidonate ama-100,000 angitshela ukuthi imali yakhe ayispende wisely ungitshela ukuthi mina ngazi next ngemali into engiyazi ngemali mina bengathula ngihambe ngiqala istokfele nabo Uncle Jeff ekhoneni so kalahle leyo bokuyindlela so mina bengazi ukuthi mina ngiyenzeni mahlala nomntwana omncane nje lesekunabo 8 nyana ngithi 32,000 eyakho uzozibona ukuthi spenda kanjani imali seyaphela ngibone nge-11 September ukuthi imali yami seyaphela into eyenza ukuthi ngibone imali yami seyaphela because mina ngelinye ilanga ngahamba ngaye eGucci esitoro ngifuna ukuthenga amakwayikwayi bengafunda mayisi ngaswipe lapha ethilini bangiyangitshela ukuthi insufficient funds bese sibona ukuthi imali kaVusumuzi yaphela because like bangasasilahleli ngemali bangasasipha aba-200 every day so like bese sibona ukuthi imali seyaphela ke lapho into engiphatha kabuhlungu ukudlula yonke into uVusumuzi ayenzile ukuthi akasizelanga next la ekhaya into nje uVusumuzi ayenzile ukuthi ungakhile ithuna ngoba uthi mina sengigugile vele so kulapha into yakhona ngasudala so engiphatha kabuhlungu ngalento le ayenzile because uVusumuzi
ngiyaregressa ngale nto leyo engiyenzile ngisho ngathi ngabuyisela isikhathi because angisakwazi ukwenza anything engiyifunayo so mina to wonke umuntu angawini lutho angathole i-Rolex funds ngiyacela ukuthi imali isenyuse wisely because imali ayikho unlimited imali iyaphela. Okay guys, namhlanje ngikhamuli neso please ucela ukuthi ungangitest. Njengoba ngithatha attendance sohlala phansi before ngifonela abazali bakho. Ma'am, namanye sinabo nokuba nabazali. Number 1, Jesus Nkosi. Present ngomoya ongcwele. Settlement Mabhena. Present. Ziveze Madlwengula. Present. Thuli Madonsela. Present ma'am. Sanet Ngikhona nabafana. Songo. Ngikhona. Anele Mdoda. Yeah. Batista. Present. Siso. Present. Sikhumbuzo remembrance. Here. Mampinji. Present. Kim Sam. Present. Evidence. Ngikhona. Thembinkosi. Thembinkosi. Number 10. Batilo Julia Kamnaka. Ngi-present ma'am. Nshungu. I'm here. Kwakwa. Present. Sikeleke Qambatha. Present. Stasha Lebuhang Thandelothu Khumalo. Present. Smile. Yo, lo nevoice amadoda. And intombazane even worse. Bisakho. God knows Shapa. Present. Dubai. I'm here. Ketseni. Izinja the game. Somizi. Present. New York. Present ma'am. Jonas. Hayi kuzana amaphoyisa ngeke. Impisi Wood. You stay here. Ngitheni ngokuthi kasi lami ngitheni. Sorry ma'am. Present. The River. Present. Gomora. Present. Beauty. Kodwa move. Present. Live. I can't believe it. Present. Kodwa ka believe ukuthi single. iPhone 28 Pro Max. Abantu abanemali present. Lagunya. Ngimlo. Ikakasi. Present. Puffer jackets. Present ngikhona. Salary. Wow, muphu salary. Muphi salary man? Phela bayithuni. Salary B. Salary Bobozo. Present. Salary U. Present obvious. Fuba. Present my love. Sibatala ukuthi umbona after class me. Ngikhathalile phela. Yo. Ngibuleke manje. Okay, Roman Reigns. Present. Brock Lesnar. Present. SpongeBob. Present. Nginabathandi passport. Kodwa ukuthi imkhohlimi. Because with them seats. Shonile lo. Okay guys, namhlanje sobe. Nomthandazo kuna sokuthiwe. Nomthandazo. It's not until you fall that you fly. Hello. Hey guys, it's a girl and we're back at you again with another live. So today we are going to umsebenzi kaMakhulu. So we're doing a get ready with me. I look good. Ngisemuhle guys. You don't have an ass. So go on try to masimba ngicela ngiphapheli. Mina nawe singabangani ngizokufaka impama kani nawe nje msunganya ngoba bangaphothanga kini. Ngicela ngiphapheli nje mina. Lento eyishayishe bese mami ngiphaphela somngani wakho. Ngalilinge nje umtshana masimba. Ufaka impama kani nawe uflawe yezulu nganyeli mina. Yaxolisa ya mina ngicela ngijwayele kabi ngamushile langa nje langa lami le special leli please. Okay, anyways, you know, like on a serious note, I'm getting real sick of this. Every day, meaning peg, man pega and baba and fagutry, bang fagutry, bang chalkut fagutry me, manga peg by lamp. So everything me like him and so mood, every day, me like million in. About don't try to have me honest, like my phone would have an masses and I take away like in the best of I and I will have a stock fair about Buffalo by the was about and cannot be about the Tarabako is the right one. Can't you say anything like I don't try, but I don't try to have some answer. You're claiming okay, you're right. Lilian mthatha batha bomali mozo yenza ama scones. Yenza ama scones manje yo ayisuka yo Ukhululi wezo. Nakho ke malume. Awusabonga makulu. Wo malume ungakuthatha. Hayibo Kwenzani manje lo umsakathatha ukudla? Emakoti. Yibani na izinto sizibonayo. 1 Kwenzani manje lo makoti? Hayi yabo mina abo washata kashembe. Sabona. Thank you ba.
Vumali bo. Savuma. Hayi bo, apha manje makoti. Ubusy no installer akaboni ukuthi ikhapuli empty. Yep. Yebo makhelwane. Igama lami uPrecious ngihlala la opposite. Ngiphathele nazi izipho. Ah, sawubona. Mama, basethile izipho. Hayibo. Utsheling indaba. Wangahle uthi lesa bomakhelwane abasephekana. Hayi angazi. La makhelwane la off kunento strange la engahlangani. Hayibo, hambile case. Nongazikhathazi ngathi kuyi-main switch. Sanibonani. Makhelwane. Phuma lapho khona. Okay, smile again. Angikaze ngathanda le bengisimela ngakhona. Stumo. Veza amazinyo, smile amampela. Futhi bengingathanda abantu abaningi babe ngijela ukuthi mina ngithi. It's cheese. Dumo isimane kanje lana. Oh, okay, yasoka sikizima siphinde. Cheese. Ngisho nabangani bami abangasithanda isimali sami. Nami bengathanda ukuyibheka isimali sami esipilini. Yikho ngidesire ukuthi ngcono ngifake imask impela yami yonke. Hello, ngikhuluma nomntana kami Mrs Mhlongo. Bese acela bandla ukuthi uze esibedlela. Sikhola ngathi umamakho. Mama. Stumo sika mama. Mama sakahamba la emhlabeni mfanami. Ngisacela into eyodwa kuwe. Ngicela ukuba nalesa simali sakho esihle. Ungaphinde usifihla ngizwa ukuthi ngithini. KFC at Hope is finger looking good. Hello, welcome to KFC. How may I take your order? Hi, can I please have sushi? I haven't even said one. I'm going to in 30 minutes. Thank you. Next customer, please. Hi, welcome to KFC. How may I take your order? 15 piece nyama, cappuccino I4, zinga wings I12, the Sunday in the archer, dunked wings I10, strict rice combo I3, zinga burger I2, wraps I9, 2 liter Coke. Thanks, the order will be ready in 30 minutes. Thank you. Mangakaqeda mara okay. Madam, please. Madam, please. Welcome to KFC. How may I take your order? This is necessary because something to wear in 5 minutes. Welcome to KFC. How may I take your order? Can I ask me vanilla in a 12 premium to put it to how many look at me back to see that? Sisi, money can't tell how you go government, how you go department, there's nothing we can do. Not ourselves, machine to get in Yama or Puyi. Don't get the Puyi. I started this man. You will make making news and she knows as come. Why did I lose and she never ask him? You don't want me answering this. Please, I'm not in a mood right now.